Hello everyone, welcome back to Sunday Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. Bakithi ilokhu ingene njalo ke imiyalezo enduduze emndenini esihlotsheni nakubangani baka Scelo Mbokazi obewumfundi wezindaba Ukhozini FM. Lama video ngizowathumela njengamanje aveza ngokusobala uhlobo lomuntu abewuye kubantu abasondelene naye noma ke thina njengabalaleli bokhozi bese ngasondele kuye kangako, kodwa Ukhozi ludala ubudlelwane obu strong kakhulu phakathi kwethu njengabalaleli, yize bese ngamazi ngamehla inyama, kodwa ubuntu nothando ukuzithoba kwakhe bekuzwakala ngisho esemoyeni. Ngezizulu ke kuthiwa ke sife olwembiza, engathi umoya wakhe ungaphumula ngokuthula. These are some of his funny videos. Please watch them and leave your comment below. Bye. Wenhlangano iFaradise umkhuleko ozobe ngolwesihlanu lolakusasa menyabuka abagibeli ziyaqoqa ezehoreshaka lemilalo umbishop omkhulu lopana wale pheshe engile sentu khumuke yothi maligama ngalifika ithemba lemantungu mina mlaleli ngizokuthi inyama kancane. Please don't call me, I will call you. How we on the history, how we on the biology, it's a food, that's a surely God. My brother, Scelo wa Mbokazi. What is happening namhlanje, Bishop? Kuzalwa inkosi malanga. Kuzalwa inkosi malanga, so it's your birthday namhlanje. Liphi cake? Engine 5. Liphi cake? Hayi. Liyasendleleni. Lisendleleni. So order yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. How old are you now? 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 Happy birthday, Bishop. Thank you, Z. Thank you. Bye. Kukhona umuntu wesifazane owathi umgadi wasiyakhala, owathi angazi wasala kanjani, omthembisile kodwa wamthembisa ukuthi uzomlobela ngeenkulu. Nawa lokho ehleze ethembile athi uma nje ngishintsha isibongo kube ku right. Awunazi ndoda kwenjalo ngolwesifazane. Dlulela umoya khale. Bakhamu usukhipha inkomo usunobola umamchulu. Kodwa khona lo mthembisi inkulu. Awulande ndoda, landa. Nanku umoya. Noma izithinga apho ushaya ingompela ezisempela idifikile. Maze ehlela kweli difikile. Chaza ndoda. Nazi umoya ngamanga ngophendula kanjani. Yo, icala umphiko. Wena vuma nje sithulele kuphela. Umoya ungamdlulisi ngenkani. Umoya uqale phansi. Qale phansi. Kunomuntu wesifazane omthembisa uzomlobela ngeenkulu. Kodwa ukhamisa ulobela ngeenkomo mamthulu. Manje lokho ekhaya njalo kusuka khona elokuhla inyembezi zakhe. Ukuba khona wehla inyembezi zakhe. Chaza ndoda. Esiqala lapho. Wena maziyo. Umoya. Ezihamba phambili kuleli hora athengwa ubuthaphutaphu amathikiti esithuthu city motivation, kanti izangoma zezulu zithi isimo sezulu sizobe sikahle ngolwesihlanu. Nazike ezaleli hora kubika ukuthi imigqamide ezitolo abantu bayothenga ke amathikiti okuhambela umcimbi isithuthu city ozoba ngolwesihlanu lakusasa kuze kube ngumgqibelo. Abazobe bekhona lapha kubalwa ke oPastor Thomas Hadebe, oPastor Zondo, uSibuthelezi, uLinda Ntuli nabanye. Kanti izangoma zezulu zithi umuntu angahlinzeka nje ngezinto ezilula ngenxa ukuthi isimo sezulu sobe sivuma, kanti ke koze kuse kube ngumgqibelo.